le shumi nambili usahlezi nentokazi kwaMalindi umimizana omnyamazana umsakazo iThetha FM 100.6 on the Mid-Morning Avenue. We went online and we checked ukuthi kahle imindeni kulesikhathi esikuso ingabe kwenzakalani, where are we, especially those in blended families where ubaba uzothola ukuthi uza emshadweni nengane nomama uza emshadweni nengane and baba nengane ke. Now in this blended family esikhuluma ngayo kulolu suku lethu namhlanje, umama uyakhala uyashweleza uthi Nkosi yami ngiganile ngize nengane yami yentombazane, ingane yami manje ngibe nenkinga, umyeni wami uthanda uqabula ingane yami yentombazane, ngazizwa ngingabi comfortable, ngangakhululeka uma ngibona lento iqhubeka yenzeka. Ngase ngikhuluma nomyeni wami ngithi awubaba, yazi mina into yokuthi ngaso sonke isikhathi uhlezi lokuqabula ingane yami yentombazane, I don't feel comfortable with it. Mina ngathi iphelile, sikhulumile njengomndeni, kwiqiqi ingane iyagula, ngithatha ingane ngimukisa kwaDokotela. Mangifika kwaDokotela ngithola ukuthi umyeni wami usekhiphe ingane ku medical aid. Yangaphelela lapho, mangiloku ngichecka izinto ngoba ngumuntu othanda ukuthi into zami ngiyihlele kahle, ngathola ukuthi ubaba usekhiphe ingane yami kuma investments abekade emenzele wona ukuze ingane ikwazi ukuthi iqhubekise imfundo zakhe. Ngabuza mina sengishweleza manje ngithi hawu kahleni bakwethu, ingane manje ingane isikhishwe ku medical aid, ingane isikhishwe nakuma investments, ingane nje ayisanakekelwa nhlobo, ubaba akasayithengele ngisho kwasani. Uma ngibuza ubaba uthi hawu ingane I'm not the biological father yengane yakho. Manje umama uyakhala uthi Nkosi yami ngiyakhala manje ngoba angisakwazi nokuthi ngixolise ngithini, I see this thing heading for a divorce. Manje sithe ke sihlale etafuleni ngase lounge sidingide lolu daba. 0630737540. Nawe njengomlaleli womsakazo ohamba phambili ungaphekisa sizwe ukuthi, would you be comfortable if your husband was constantly kissing your daughter? Would you be comfortable? Wena njengomuntu wesilisa usuhambe laphayana uyodropa off ingane yakho, mawuthi uyabheka mayingena ngasendlini, hawu istepfather nasi sithi qabuli ingane yakho, ungazizwa unjani wena njengomuntu wesilisa uthola istepfather siqabula ingane yakho? Mimi Just tuned in, welcome to the last hour of the Mid-Morning Avenue. Usahlezi nentokazi kwaMalindi umimizana omnyamazana. I'm live on Facebook. Niyazi ukuthi ye isikhathi sethu masinjena nakanjani singena e-lounge sizohlala sikhulumisane sixoxe sibonisane nokuthi kahle uma isimo sisithola sinjena senza kanjani. I got a message wena mlaleli womsakazo from our technical producer, and we found this online because siyangenelela siyabheka siyacwaninga siyachecka ukuthi kahle emindenini kwenzakalani. So there's a lady who is complaining, and this hits home for me when you have a blended family where ungena emshadweni unengane, ubaba naye unengane noma izingane, and then ningena emshadweni niba nengane zenu. But here's the tricky thing. Usisi uya complain lana uthi I was uncomfortable umyeni wami ecabuza ingane yami yentombazana. My daughter is a 15-year-old, but nje bane relationship right imnandi nomyeni wami, even though this is not the biological father. Kodwa bane relationship nje emnandi, bayazwana nje kumnandi. But now I felt uncomfortable with this thing enzakalayo. Umyeni wami umntwana mayefika ephuma esikoleni uyamcabuza, umntwana mayephumile mhlambe bekaye ebanganini bakhe uyamcabuza, and I felt uncomfortable. Ngakhuluma nobaba endlini ukuthi look, I know you guys have a good relationship, but I'm so uncomfortable ngendaba yokuthi
ucabuza umntwana wami wentombazane. Uthi my husband wathi okay, it's fine. Wagula umntwana mayegula ngamthatha ngamusa kwa doctor. Mangifika kwa doctor ngithola ukuthi umyeni wami ukhiphe ingane ku medical aid. All right? And then now isikhathi masiloku siya, I'm one person who is always looking, checking in case kuba nento enzakalayo. I don't want to be left how do I put it, I don't want to be surprised. I don't want any surprises. And then I found out later on ukuthi umyeni wami usekhiphe ingane yami ucancele nama investments bekafake ingane yami kuwo. Uthi so now ngiyambuza ngithi kanti kwenzakalani, because this thing we sat down as a family and we talked about this issue, but it seems like kuba nenkinga even more manje. Like the issue, it's escalating to a point yokuthi manje ubaba everything uzothi no, I'm not a biological father. And umntanami was well taken care of. Ubaba has since distanced himself from ingane yami just because ngiye ngacomplaina ukuthi ucabuza ingane yami yentombazane. Please assist. Wena njengomzali lapho ekhaya ulalele lento mangikhuluma ukuthi ubaba usekhiphe ingane ku medical aid, wangami lapho waqhubeka wamkhipha na kuma investments. Now even the needs of my child are not being met now. Ubaba sekathe nje I'm not the biological father. So if you have a problem with that, I don't know. 063 073 7540. When do you think ubaba did the right thing? Noma do you think mhlambe unehaba usethatha ngamawala yonke into ayenzayo simply because of that confrontation? 063 073 7540. Thumela lapho wena umlayezo wakho sizwe ukuthi wena ingabe umbono wakho uthini. Ngiseyido